Sanibona abafundi nababukeli boMbele, nazi izindaba zomnotho ebezihamba phambili kuleli sonto. Uhleka yedwa uKhomishana we-South African Revenue Service uMnumzane Edward Kieswetter, ozoshiya eqophe umlando wokuqoqela uhulumeni intela engaphezu kwango-2 trillion. Ozongena esikhaleni sikaKieswetter uDkt Ngubane Makhubu, oyiphini likaKhomishani we-Taxpayer Engagement and Operations kusukela ngo-2023. Umengameli uMnumzane Cyril Ramaphosa uthi ihambe kahle kakhulu ingqungquthela yokuheha abatshali-mali i-South African Investment Conference njengoba kunezinhlelo eziwu-16 ezibizwa u-100 billion uhlelo ngalunye, ezizodala imisebenzi embonini yamandla, eyezokuvakasha, eyengqalasizinda, eyobuchwepheshe, eyokukhiqiza. Uhulumeni wehlisa intela ekhokhwa kuphethroli ukwehlisa ijoka lezindleko kubantu baseNingizimu Afrika. Yize kunjalo, kodwa abalimi bathi izindleko zokuthenga udizili zisazobasinda, kanti abemboni amatekisi bathi bangase baphoqeke ukunyusa imali yokugibela ngoba nohulumeni akabaxhasi. Sibhale nangombiko omusha we-Competition Commission okhombisa ukuthi amanani okunyuka kukagesi anyusa izindleko zempilo. Ikhomishini eyengamele ukuncintisana okuhle ithi sizoziqapha ngeso lokhozi nezitolo ezingawehlisi amanani ezimpahla, yize abalimi besuke bezibizisa kancane. Funda ngombono kaMnumzane uJabulani Sikhakhane, owuqweqwe lomhleli, ofuna iNingizimu Afrika isukume ilungise imboni ka-oyela ukugwema ukuncika kwalelizwe ku-oyela eluthengwa kwamanye amazwe. Funda lezi nezinye ngokungena ku-www.umbele.co.za nangokusilandela ekhasini lethu le-Facebook elithi Umbele TM.